Sekukuhle ukucabanga ukuthi kungani iningi labantu lisebenza impilo yalo yonke bese lisasele nemali encane noma engenayo. Futhi uma ngikutshela ukuthi kukhona indlela yokukhulisa imali yakho ngokushesha nangobuhlakani, ngaphandle kokusebenza amahora amaningi, ngaphandle kweziqu ezintsha, ngaphandle kokuthembela emnqabeni. Ngiyazi kubonakala kuthinta umuzwa, mhlawumbe ngisho kuphikisana. Kodwa lokhu kwenziwa ngoba kufanele ulalele engizokutshela kona manje. Igama lami nginguBob Proctor. Futhi okuzokutshela lapha akukona imibono. Ngiphile lokhu. Ngaphuma empilweni ebiyekile, ngenza $4,000 zamarandi ngonyaka ukuze ngakhe impesheni ephumelele. Futhi ngenza lokhu ngaphandle kwekolishi, ngaphandle kokuhlangenwe nakho kwezohwebo, futhi okubaluleke kakhulu, ngaphandle kokuhlala ngibhalela umqondo wokushintsha isikhathi ngemali. Futhi yilokho engifuna ukuthi ulalele kahle izindawo ezine ezibalulekile engizifundile mayelana nemali, futhi ezingashintsha impilo yakho yezimali ngokushesha kunokuba ucabange. Ukephi ukufunda ukuthi kungani kubonakala kuyinkinga ukwenza imali eningi? Kungani noma usenza konke okusemandleni, noma usebenzela kakhulu, kubonakala sengathi impilo yakho yezimali ayiguquki? Iningi labantu livele ngaphakathi kwesikhathi esingabonakali, liphindaphinda izindlela ezingakhethwanga. Futhi okuthokozisayo kakhulu, abazi ukuthi baphoqekile. Kwathatha iminyaka ukuze ngiqonde lokhu. Iminyaka. Ngoba kusukela ebuncaneni, njengalokho okwenzayo, ngangilalele lezi zisho ezifanayo: imali ayikhuli emithi, kufanele uthumele umzimba wakho, kufanele abacebile bakwazi, lokhu akukhona kwabantu abangama. Futhi lokho kwangenela enhliziyweni yami, kwathatha isimo, kwaphendula indlela yami yokuziphatha, kuze kube ngosuku engafinyelela kahle ukuthi lokho kwakungekho okwakho. Kwakunguhlelo. Ihlelo lokukholwa elalibambele ekubeni ngaphansi, hayi ngenxa yokuthi ngenza okuthile, kodwa ngenxa yokuthi ngikholwa ukuthi kuyikho okuqondile. Bona, ingqondo yomuntu ifana nekhompyutha. Ifaka uhlelo. Futhi uma ungakaze ucele ukuthi izinkolelo zakho ngemali ziqalephi, mhlawumbe usebenzisa uhlelo olungakhona. Kufana nokuzama ukusebenzisa isicelo esisha kumodi endala. Ungazama, uzame futhi usebenzise okungcono, kodwa akuphenduli. Amaphutha akho. Uhlelo alulungile. Ngesikhathi ngiqonda lokhu, kwaba sengathi ngathola umshayeli. Ngoba kuze kube yilapho, ngicabanga ukuthi impilo ivamise ukusebenza kanzima. Ngangicabanga ukuthi impumelelo yinto yomzamo ophindaphindiwe. Kwakunjalo futhi lapho ngizothola imiphumela engalindelekile ngenxa yokusebenza okungapheli. Futhi lapho, phansi, ngesikhathi sengxenye zomhlaba, izikhumbuzo zigcwele phansi kancane, into ethile yandisa ukufunda ukuthi okungekho. Angizange ngimbuze ukuthi unani kanjani, kodwa ngoba lokhu kwaveza ukuthi umqondo wakhe uhlelwe kuphi. Bheka, imali enkulu aphumelele ukuyithola ayibonisi ikhono lakhe langempela. Kuyinto ethize yokuthi umqondo wakhe ulungiselelwe. Futhi ngenxa yalokho, abantu abaningi abahlakaniphile, abakwazi, nabaphikelela emsebenzini, basavela bephila ebunzimeni. Lokhu kungenxa yokuthi umqondo wabo uvinjelwe esimisweni engabonakali ethi, lokhu kuphela ongakuthola. Futhi inqobo nje uma lesi simiso singashintshi, akunamphumela wokusebenza kakhulu, ukwenza isikhathi esengeziwe, noma ukuzama ukuzishisa ngokweqile. Uyozithola, ngaphandle kokwazi, ubuya endaweni efanayo. Kufana nomshini wokulawula izinga lokushisa ongaphakathi kokugcina impilo yakho iqinile kumazinga afanayo. Indlela eyodwa kuphela yokuguqula lokhu, ukwenza into abantu abaningi abayesaba ukuyenza, ukumisa bese ucabanga. Yebo, cabanga. Ukucabanga ngokweqiniso, kuyikhono. Akuveli ngokuzenzakalelayo. Futhi okuthakazelisayo ukuthi akekho owasifundisa ukuthi sicabange. Sifundiswe amamathesisi, isayensi, izisho, kodwa ukucabanga, lokho kudingeke sikwazi ukukuthola thina. Uma kungakaze kukutshelwe lokhu, ngizokutshela manje, ukucabanga kuyisinyathelo sokuqala sokukhululeka kwakho kwezezimali. Futhi angikhulumi ngokucabanga ukuthi sizoba kanjani, noma ukuthi sizokhokha kanjani izikweletu, noma ukuthi sizosebenza kanjani kakhulu.
Lokhu okukhuluma ngakho ukufunda okuphikisa konke okufundile. Ukucabanga ngezimali ezingaphezu kokucabanga okukhona. Ukucabanga ngokuphepha. Ukucabanga ukudala impilo ehlukile kangangoba uma uyixoxa kwabanye, bazoba nomuzwa wokuthi uthela amanga. Kepha ukuze ufinyelele lapho, kudingeka ukuthi wenze isinqumo sokushiya uhlelo oludala. Kudinga ukulahla umbono wokuthi imali iyinkinga, ukuthi isebenza ngokusebenza kanzima, noma ukuthi iyancipha. Imali iyindlela. Futhi njengazo zonke izindlela, ingashintshwa, ithuthukiswe, idonswe, kusukela lapho ushintsha umqondo wakho. Futhi uma usaqiniseka, ngiyakuqonda. Ngabe nami ngangikholelwa. Ngesikhathi ngiqala, ngangazi lutho. Ngangingenayo imfundo, angizange ngikwazi ukuphatha, futhi ngangingenayo inethiweki. Kodwa ngenza into eyodwa, nganquma ukushintsha indlela engicabanga ngayo. Ngacela ukuthi ngingavumi ukuphila impilo engangiyiphila. Futhi leso sinqumo esilula, kuphela leso, saqala amandla ashintsha konke okungiphilayo. Manje, mhlawumbe isikhathi sakho. Mhlawumbe isikhathi sokubona ukuthi akuphikisi ngenxa yokushoda kwemali, ulimele ngenxa yemibono ethonywe ngaphakathi. Le mibono ingashintshwa. Ngicela ungitshele, uma ungathola ithuba lokushintsha uhlelo lokucabanga olukhona, bese ulishintsha lube nokucabanga okuphikisa lesi sikhathi, ngezimali zempumelelo ezenzakalayo, ungakwenza lokhu. Uma unethuba lokucabanga okwenziwe ngezindlela ezenzakalayo, izimfuneko, nendlela yokuphila ungakwenza kahle ukukhululeka amanye amaphutha. Bheka kahle, ngoba lo mfuneko kungenzeka abantu ezintweni kabili. Okwamanje, uma usendaweni lapho noma ubani angakufaka esikhundleni sakho kalula, inani lakho lizoba lilinganiselwe. Akunandaba ukuthi usebenza kanjani kakhulu, kuzoba sengathi akukaze kube kwanele. Kodwa lokhu kungenza kube nokuguquka. Futhi konke kuqala ngomunye umbuzo, yini engingayifunda ukwenza, ethola isixazululo sesikhathi esizayo, futhi engingayenza kangcono kunesilinganiso. Lapho uhlala uzinikele ekutholeni okuhle kakhulu kulokho okuhloswe ukwenza, imali ayisibe nje into ofuna ukuyithola, isibe isiphumo. Futhi ungakucabanga ukuthi kufanele uqale phezulu. Ngaqala ngingenakho ukukhuluma kahle, ngingazifundeli kahle, ngingenayo imfundo. Ngakhetha nje ukuthi ngizofunda. Futhi ngaba umuntu osiza abanye ukuthi bathole izimpumelelo zabo. Lokhu kwenza kwaba nembeza. Lokhu okwenzekile nawe. Izimali azikho ngaphandle kokuthola. Ilindela ukuthi ube umuntu onamandla ukuhlupha. Le ukuguquka akusekho kumhlaba wenomlomo ngaphandle kokuphikisana ne. Imiklamo isebenza emva kwami. Lona umqondo ophelele ongasahlukaniswa izindlela ezintathu ezihlukene. Indlela yokuqala, okuwumkhuba ongenza cishe amaphesenti ayi-96 abantu, kusebenzisa isikhathi sabo njengomkhiqizo wokuthola imali. Lokhu okuyinto eyaziwa ngokuthi di ukuphila. Uhleli uthola imali. Awusebenzi, awutholi lutho. Kulokhu, isikhathi sibe yindawo yokuthenga. Futhi lapho kuvela inkinga, isikhathi sinqunyelwe. Bonke abantu banama-24 amahora ngosuku. Akukho umehluko phakathi komhlungi noma usosayensi. Uma utshala isikhathi sakho ngemali, uyavala esilinganisweni esinephepha eliphansi kakhulu. Futhi uma leli phepha lifinyelelwe, yikuphi abantu abaningi abahamba nabo? Bayasebenza kakhulu. Bakhona isikhathi esengeziwe. Baphinde nemisebenzi ekhaya. Bahlala isikhathi esincane kanti impilo iyanyamalala. Futhi uma kunjalo, baqhubeka benomuzwa wokuthi lokhu akukuhle. Lesi yisikhathi lapho abaningi bengena ezimeni ezithile. Bayahlekisa ngaphandle, kodwa ngaphakathi bayazizwa beshaya umoya ngenxa yokuphila okufakwe kahle, lapho konke kubonakala ngokuphumelelayo. Mhlawumbe uthole indawo noma uqala ukwenza okwamanje. Mhlawumbe uqale ngokuphosa emhlophe, umoya wokukhungatheka lapho ungahamba izinkokhelo, ukuphikiswa kwezibalo, noma inkathazo ezimweni eziphakeme. Uhlanga oludlula ekuphikisi kwabanye besichenxe okudingelweyo. Njengoba uqonda kangcono leli qiniso, amandla akho okudonsa izinto empilweni yakho azoba namandla.
Ngifundisa lo mbono iminyaka engaphezu kwe-15 futhi angikaze ngibone noma yikuphi kokuphambuka. Lowo oshintsha isu lakhe, ushintsha isikhumbuzo sakhe. Futhi noma kubonakala kunzima manje, kungenzeka uqale kabusha. Akubalulekile ukuthi uneminyaka emingaki, isikhumbuzo sakho sihlobene kanjani noma imiphumela okuyo. Mina uqale emva kokudlula esigabeni sama-30, ngaphandle kokufunda, ngaphandle kokuhlola, nokuphosa izikweletu. Futhi ngishintshe konke. Uma ngikwazile, nawe ungalenza. Kodwa ukhetho kusezandleni zakho. Uzoba yini kuhlanga elithokozisayo, elikhubazekile, futhi elinomsindo? Futhi uzoba nomdlandla wokwakha indlela entsha, noma yini engakaziswa njengoba. Akukho okukhululekile okubhalwe phansi ekuphazamisekeni. Ukusebenza kwenkinga yokuphumula kungaba sengcupheni. Ibhizinisi lingase libambe. Nokho, umthamo wokuthola okuhloniphekile, ukuthatha izinkinga ezifanele ukwandisa, kanye nokukhetha okunye okusizo okuphumelelako, kwakhona zihlala zikhula, azinephutha lophumelelayo lusebenza phansi, ngaphandle okholwayo. Uma ulungisa lo mhlangano zimbethinde,